South Africa sanibingelela ngenza kwethu engosini esihloko sithi-ke abantu bayagula. Siyabonga-ke ukuthi nawe namhlanje usijoyine ube kanye nathi. Namhlanje-ke singapha-ke endaweni yaseStenga lapho sizohlangana khona nomfowethu-ke onenkinga nokugula okwethusayo nokungajwayelekile-ke. Umfowethu unenkinga-ke abheke nayo ukuthi-ke waqhanyelwa kwaze kwaphela isikhathi esingangesonto induku ingasawi. Osingazi ukuthi sifo sini lesi ngoba-ke uthi umnewethu akukho lutho ake alisebenzise noma mhlambe aligwinye noma mhlambe khona umuntu akamthinta, kodwa lokho kufa kwavele kwazivelela kangangoba mhlambe-ke kwaze kwaphela ngisho isikhathi esicishe siyoba inyanga induku ilokhu imile nje ingasalali phansi. Waze-ke wayobheka-ke usizo esibhedlela, kodwa kumfowethu sinaye la uzosichazela ukuthi ungubani wakephi nokuthi-ke ucela luphi usizo, kwenzakaleni ukuze sifike la sikhona. Mnewethu kunjani bafo? Yebo, siyaphila ba. Siyaphila. Ubani igama mfethu? Igama lami uNcebo ngaMwandla ba. Kade mfethu lokhu sixhumana sesathi ake sisondele kuye namhlanje. Yebo. Impela njalo ngokuthi ngiyade ngilokho ngilandela nenhlelo ngibona ohlelweni abanye abantu besizakala sengithi nami ngizama ngoba kade ngiphumela ngaphandle ngizama olunye usizo ngakuthola ukusizakala emveni kokuba ade ngigule ngathola ukugula engingawazi nami. Ngase ngavela ngakuwena nakho sesitholana sesixhumana ngize ngivele ngapha. Ukugula kuni lokhu mfowethu ungakuchaza ukuthini, kuqala kanjani, kwenzakalani bafo? Lento ngisukugula ngoba mangizolala namhlanje uphila uvuka kusasa sekuokunye kukhona into ekuphethe emzimbeni sekusuka kugula. Awusithatha usibeke nje mfethu kwenzakalani? Shuthi lana baba ngalala nje njengenjwayelo ngilala ngumuntu ophilile. Mase ebusuku vele ngisuka ungazi ukuphupha nokhogelayo emoyeni wasebusuku. Kodwa mangivuka ngivuka induku yami imile la ngaphambili. Ulele nobani? Ngilele ngedwa endlini la bengihlala khona ngoba bengihlalela ekhaya koma la eStenga njengoba sengimuvile sengisemandeni okwamanje. Amuphi unyaka? Beku-2019 makwenzakala lento. All right. Manje njoba mangivuka induku yami imile ngokomqondo ngithathe ngokuthi ngoba into ejwayelekile wonke umuntu wesilisa kusukela meza esezelwe kuze kube uyakhula mangabe vele into enjwayele ukuvuka induku imile ngokuthi uzovuka uhambe uyochama. Mangihamba ngiyochama ngibuya ngihlala ngithi vele ngeke ukuthi ubuye uyochama ade kuma induku mhlambe kade sekuyisikhathi eside imile mhlambe ngisalele mhlambe izophinda ilalele ngonjwayelo. Mangabe sengihlale lelo hour lutho ukubuyela esimeni kuphela ama-hour lutho ukubuyela esimeni. Isimo sokuthi angithuki ngoba akubuhlungu ndawo. Ngigcina ulokhu ndujeke umile. Ilokhu imile nje akubuhlungu ndawo akudonsekile emthambo nje kunomanje njengokuthi mangabe usukulungiselela ukulala nomuntu wesifazane, kodwa-ke akukhona lokho ngokwayo. Kodwa yona imele angicabangi nanokumuntu wesifazane nokuthi ngiphume mhlambe ngicinge, kodwa akakhona ngiyena umuntu okanjalo. Kuphele lolo suku nakhona ngokuthi ngumuntu wesilisa kunalento ukuthi kakhulukazi ekhaya bengihlala nogogo umuntu ebekuyena bekuthi uma wami ngijwayelene naye, kodwa makuvuka into ekanje esikhaleni kuthuka wena kuqala ungakwazi ukuphumela ukuthi uyomtshela ngoba kakhulu umuntu wesifazane. Ngilale lolo suku lokuqala kuse nangakusasa kusekanjalo ukuhamba ngiyochama kunormali ngumuntu onormali kuphela inkinga ila ukuthi khona induku yami imile kuphela. Ntomzana. Kube ngakusasa nakhona mase ngisukumela ukuthi manje izinto engiyicelayo eziwusizo la endlini nginakho konke ukuthi iketelo mangabe ngisuke ngifuna ukubeka amanzi ngibona ukuthi ngithobe. Ekhaya kakhulu besisebenzisa isiwasho lesi khona ikhemfa. Ngokuthi nginalolu lwazi lokuthi kuhlezi umuntu uma evuvukele mhlawumbe emlenzeni adunyelile bese uthobe ngaso uzama ukubohla. Nakhona ngisizame kulolu suku lesibili ngiyazama ngokuthi ngiyazenza vele mina kungabi namehluko. Uzenzani? Ngiyathoba manje ngifaka amanzi eketelweni ngiwabilise ngifake lesi siwasho lesi sekhemfa bese ngiyathoba. Uthoba lona ipipi? Yebo, ngithoba lona impela. Kube lolu suku lesibili akubuhlungu nakhona nje kusenormal ukuthi ngizama ukuthi ibuyele esimeni sokuthi ilale ngoba akukho vele ngikucabangayo nokuthi
lento iqhamukaphi isasuse mina nje usuku lesibili kube olwesithathu manje usuku lesithathu siyinyukela ngokuthi imthambi siyatshengisa ukuthi nayo iyakhasala ngokuthi isilokhu imile istreshekile kungayona into enormal ukuthi vele kudala ukuthi umuntu wesilisa avukelwe kodwa kuhambe uphinde kubuyele ukuthi idalele ukuthi iphinde ilale le mithambo manje mayiqala ukuba buhlungu nakhona sengiyezwa ukuthi ayikhona into eyenzakalayo nakhona ngisasaba ukuthi ngiphumele obala ngitshela ugogo ngiqhubeka nokuthi ngifune ama-ayisi ngibeke wona kuze kuphele lona i-ayisi uma ngithoba kanjalo ukuqala kwayo ukuthi manje kushintsha isimo sokuthi singithusa ukuthi manje kuyonakala ngempela ukuthi manje kuvele kuvuka into yokuthi ukushisa kwayo manje shisa yona induku impela ukuthi akubekezeleki ngoba leya nto ngicabanga ukuthi ukushisa kwaleya nto angaze ngikuzwe ngoba ngisho into ebasiyo uma ngisondela ngitshelwa igazi lami usifanele ngihlehle kuyona ngingayithini ishisa isemzimbeni ishisa kuyo kuphela futhi i-private part la induku kuyona kuphela amazambane awenzakali lutho yo into engiyenzayo sengimngayo manje ukuthi njengoba kushisa kuqhubeka namaphilisi ngizama ukuthi ngiwathole awenzi mehluka wey'nhlungu ngiyabona ngivela ngizwana namaphilisi angiyena umuntu owajwayele ngoba ngisho bengisaba ngisho umjovo ngingakabi kulesi simo sokuthi ngingene ngisho esibhedlela ngilokho kuba kanje sengilekelela ngokuthi ukuzama ukugwema kwami ngcono kube ukuthi ngibilisa amanzi ngeketelo ngoba vele into iyangishisa kule ndawo engishisa kuyona ngizama ukuthi ngiyilekelele ngayo into eshisayo ngcono ngizuba ubuhlungu bento engivele ngizwiswa ngento ekhona emhlabeni ephilayo kunento engingayazi iqhamuka kanjani. Uyathatha amanzi ashisayo? Ngiyawabilisa ukuthi ukubila kwawo ngicabanga ukuthi uma ngabe akudluli nama-second ukuthi ukubila kwawo ngithulule endishini ithawula ngilibamba ngechopho ukuthi kuze la straight mina ngizoma endishini ngiyigxamalazele kufana nokuthi ngiwathela khona la ngokuthi ukusaba ukuthi mhlawumbe sengangishisa kodwa uma ngenza ngalo ithawula kuyafana akukho la okucosuka khona kutshengisa ukuthi kade kukhona amanzi ngihlezi wazi ukuthi ayashisa ngoba akwazi ukuthela esuka estofini uphocuka isikhumba so yayingenzeki lona. Manje uzama nawe ukulwa umlilo ngomlilo? Ngizama ukulwa khona lokho ngoba ngiyaye ngizwe ukuthi umlilo ulwiswa ngomunye umlilo iva likhishwa ngelinye kodwa-ke akwenzeki. Okay. Kube yilo-ke lolu suku luka-4 usuku luka-4 ngoba ngiyakhumbula ukuthi kwakuyilo elenza ukuthi manje sekukwazi ukuthi kuphoqa ukuthi ngikhulume ngoba kushuthi into ezokwenzeka angazi noma kuwukuthi ngizofa noma ngizokhubazeka njengoba kuyilolu suku la-4 ngiyagcina nokukwazi ukuyimela ngey'nyawo zami kuphoqa ukuthi ukubuyela kwami embhedeni ngiyalala kuwukuthi ngizolwa ngayo yonke indlela ukuthi uma ngisola usizo ngoba vele nginayo ifoni ngiyakwazi ukuxhumana nabantu abakhona egcekeni kuwukuthi nje angifuni mina ukukhuluma. Uma uthi uyagcina ukuma ngey'nyawo zakho qonde ukuthini? Ngiqonda ukuthi kwase kuvele sekuqala ukuthi angisazizwa iy'nyawo zami ngoba ngiyakhumbula ukuthi uma ngalolo suku ngigcina ukuma ukuthi namanzi kwakugcina kwakuntambama ngabo past 4 kuya ko-5 ngibuyela embhedeni ngibanjwa ziy'nkwantshe and vele uma ngisho ngiy'thinta kube ngasi ziba nalento engasi unkenkesa kodwa manje zichokhekile nje angisazizwa kwamino yakhona obhozo uma ngibazama ukubafinqa angibezwa angisezwa lutho ila kumkhona nje le nduku nalezi nyawo manje ukuthi angisazizwa-ke straight. Ngizame ukuthi lolo suku ngilikhumbula ngoba angilalanga abafowethu babephuza ngala kwenye i-backroom yabo esihlala nabo ekhaya babafowethu ngokuthi omalume nobhuti bami kuze kushaya iy'ntasa zo-3 bebhizi ngale nomsindo vele ngiyihlalele mina ngokuthi ngilalele yona le nto vele njengoba ngisembhedeni sengisaba nokusesta ukuthi ngiphume ngoba ngizowa embhedeni and vele ngingedwa nefoni ifanele ilokhu isechajini ngikhuluma nje normally uma ungibuka ingaphezulu lami liyasebenza ngirayisi ngumuntu wena uma ngibozile ungaboni lutho ungakakutsheli lutho gcina kuba khona ukuthi laba behlisa iredo ngiyamuzwa umalume omdala ufuna ukuthi ephume yochama uyabatshela vele izindlu iy'ncikene ngithi hhayi ngcono ngoba ngizosola isuku ngikhumbula ukuthi ngakwazi ukusukuma ngibambelela ngey'ndonga ngayofikela emnyango ngavula umnyango ukuthi ngivulela njengoba ezodlula ngimtshele ukuthi mese ebuya eze la kumina hhayi nangempela abuye aphume ahambe ochama mese ebuya nangempela kube kanjalo abuyele kumina ngibuyela futhi usengifica ngisembhedeni nakhona sekumele ngimtshele ukuthi yini inkinga ngimchazele ukuthi indoda kunenkinga
yesimo sikanje esiyini ngithi mina kuvuke naye induku lokho yama kusukela kuqala isonto njengoba kulolu suku namhlanje athuke naye kumsusa ukuthi kubuke ukuthi vele uyindoda nanokuthi imdala abuze mina ukuthi kwenziwe njani indaba amaphilisi ngithi mina angeke asiza amaphilisi njengoba ngithi lento kade iqalile sengenze konke ukuthi usizo lungaqhamuka njengoba sisegcekeni sisodwa athi kubo mina futhi oveza ukuthi awuye wena uzama ukutshela ugogo ngale iy'ntasa zangabo 3 kusukela ngabo 3 kuya ko-past 3 okay hhayi kube ukuthi kuyaphoqa ukuthi uyena phela umuntu omdala esinayo nanokuthi ugogo ubeyikho konke ngoba uma lokhu nje wahamba ngisemncane hhayi nangempela kombikela kube nale nto ukuthi vele ukudla kwasendlini enkulu bengingasakulandi bengikhuluma ngefoni bekulesa nangokuthi bebengananga ngoba ngiyena lo muntu ngisho esegcekeni ophumayo bengithanda ukuhlala endlini ngizenzela izinto ngisendlini ugogo phoqa ukuthi vele faneke namhlanje ukuthi uyazi ngoba lento akukho la kubuhlungu khona njengamanje lezi nyawo engingasazizwa nawo ukuthi kumele nduku and ukushisa kwayo ngisakuzwa kwakhona ukuthi iyashisa iy'nhlamvu lezi njengoba iy'nyawo ingasebenzi zona uma ngiyisinta ngiyazizwa ayinankinga futhi kubuyela isalukazi kube ukuthi-ke uzama ukuthi kutholakala umuntu owukuthi owesiZulu ozonginikeza izinto ukuthi kukhose kube mhlawumbe khona la kufanele kwehle khona njengensizi kwamele ukuthi ngifakwe ebhaleni ngihambe naso isalukazi ngaso leso sikhathi ngey'ntasa zangabo 4 afike lo mama usevukile hhayi angiphuzise okuphuzwa ngokuthi kwehlisa izinto ey'suke ziqondene mhlawumbe nabantu besilisa nami angibange ngisabuza ngoba kwakuyinto ukuthi ngidinga ukuthi manje kulungiseke lokho kulungisekayo ngale nto engiyizwayo manje usuqhutshwa ngebhala njengomuntu ongathi uphuzile ngiqhutshwa ngebhala kanjalo hhayi sifinyelene naye aqale abe nemibuzo umama ukuthi khona intombazane benginayo ngiyamtshela ukuthi cha uma ngabe ebuza isikhathi ukuthi mhlawumbe ngamgcina nini wena umuntu ngiyamtshela ukuthi hhayi usuphelile u-3 months kuya ku-2 months khona lapho kulowo 2 months bengiwumuntu onormal ibivukela iyilalele uma ngabe kuba naloo nto emqondweni okukhumbula ukuthi ngaba nomuntu wesifazane kuzokwenzeka ukuthi iy'vukele iphinde iyilalele nasekuseni ngivuke ukuthi iy'mele ngiphinde ngochama kuze kufika kulezi nsuku zokuthi ivele ivuke ingabisalala-ke manje njengoba sengila amaphilisi khona amaphilisi okwawaphuza noma wadlayo nje normally awekho amaphilisi engeke ngawaphuza awekho futhi engiwasebenzisayo akunike lokho esho ukuthi hhayi kuzophindela emuva ngihambe ngiyolala uma kweqela kuzozanya ukuthi ngibuyise mhlawumbe khona imizamo ukuthi mhlawumbe ukugcaba noma hhayi kungabe kusafika ngisho lapho ukufika ngingabe ngisayiswa endlini la bengilele khona leyo yami ngiyiswe ekamereni lagogo ukuthi sekumele manje kusho ukuthi yonke into ngikwazi ukukhuluma nabo eduze isalukazi hhayi manje lezi zinhlungu zingithatha ngokuthi bengiqinisele ngokuthi vele ngiyindoda hhayi manje sengiyagquma phela into uma ikunikeza ukuthi ibuhlungu u-edela ukuthi engathi ungakhala hhayi siphume nokuthi manje ake kuzanye udokotela ukhona udokotela ngoba bengihlalela la endaweni yase-Groutville la eThembeni ukhona udokotela okhona oseduze lapha kuyekala khona nangey'nyawo kodwa ngalolo suku wasekusebenza indaba yey'moto ey'khokhelwayo ngoba nakumabhodi akho ubhalile ukuthi uyakwazi ukudila nezifo zabantu besilisa okay uphuthunywe kuyena nangempela efikele kuthina futhi ngoba le nto yenzakala kusekuseni yonke njengoba nje iqala kukanje ukuthi sengi-attend indaba osizo manje sekusuku lesingaki la usuku luka-4 lolu phela manje ilokhu nje itendele imile nje kanjalo akwenzakali lutho mnumzane afike udokotela hhayi uma echazelwa nayo imibuzo wonke umuntu uma eyibuza uqala kuwo lawo amaphilisi imbiza umuntu wesifazane okuwukuthi akukaze kwenzakale lutho mase kuphelile 3 months to 2 months amaphilisi-ke nhlobo nembiza ngiyisebenzisi ngisho ukuchaza into ebengingakaze ngiyijwayele bengayazi ngokuthi ngangichathwa ngiseyingane dokotela uma usufike kuleyo uma ngimphendula kanjalo uyaxakeka athi naye akayazi into azoyenza nje ukuthi angijove ngomjovo wenhlungu akukho yilonda kuze uma ngimchazela nangesimo sokuthi ngibuya nasemanzini abilayo ngokuthi ngiyithobe amanzini abandayo i-ayisi kuphela lona la avele athi uzonginika umjovo wenhlungu kuzobonakala ukuthi kwenzakala kanjani kula ma-minutes azongimisa wona ngihleli ngisalindile
Hhayi kuyiqhubekele kuyifanele avele athi uzongcono enza incwadi ebhekisa esibhedlela. Imile khona lapho umjovo wenhlungu awusebenzi ngoba ngiyamtshela ukuthi lo mjovo nje awusebenzi. Ngiyayizwa nje njengoba ngifikile ethi hhayi linda kancane 15 minutes kuphela u-15 minutes ngiyamtshela akuyafana. 30 minutes uphele ngiphambi kwakhe athi hhayi incwadi yasesibhedlela mhlawumbe bazoyibona bona ukuthi kukanjani. Hhayi nangempela yenze kube ukuthi lo muntu esihamba naye ngemoto kuphoqa ukuthi abuyele ekhaya uye emsebenzini kube umunye othatha imoto angiyise esibhedlela. Uma sifika esibhedlela ney'khathi ziyahamba liya ngokuhamba usuku ngoba khona into ezenzakalayo osukwini ihambise nesikhathi ukudrayive uya kwenye indawo uphinde usuke kanjalo. Sifike esibhedlela mhlawumbe kwangabo past 3 khona la eStenga. Masifika manje vele ayikho into ozokwazi ukuyikhuluma ugula manje kunesimo sokuthi uyaqhuma uzokwazi ukuyikhulumela zonke izinto. Ngihamba naso isalukwazi osuke driver akufani nokuthi akazi luso ngami. Ugqokeni manje kulo mzuzu? Ngiyagqoka ukugqoka angithunukala ithunukala ngisho ngiyibamba mhlawumbe uzama ukuthi hhayi ngisho i-trunk ngiyayifaka nje. Inkinga ukuma kwayo nalokhu ukushisa engikuzwayo manje. Awukho ngisho ukuyibopha manje ibambe nge-andisi. Kwenzakala luso. Ilokhu ithe nje. Njengophundela bhejana. Kanjalo. Hayi. Hey. Sifike-ke khona esibhedlela bhalisa isalukwazi ngokubhalisa ngoba igama lihlezi lilona nesibongo-ke. Hayi. Qhubeke ngibe sembhedeni mina. Nhlanhla nakhona udokotela lo oqondene nezimo zabantu besilisa ukhona ngoba ngiyamkhumbula ukuthi wayeyinhlobo yangaphandle. Yes. Hhayi asende ngempela alungise iy'nto zakhe naye azobuya nemibuzo le emithathu engihlezi ngizoyiphendula umuntu ukuthi umuntu wesifazane amaphilisi imbiza luzo. Hhayi angitshele uzongijova owey'nhlungu emva kwalokho uzobe seqhubeka nohlelo lakhe. Hhayi enze ngempela engibuza usiyinhlungu ngiyazizwa ngithi okwey'nhlungu ngizukushisa lokhu noma ungajova noma wenza osuke uzokwenza uma ukuthi siyanqamula ngoba le nto engiyizwayo ngisho umlilo ungawudonsa uwubeke la kuyafana. Ngasi kuwesi ngoba kungcono umlilo into ekhandiwe ngiyayibona lokhu kuwesi ngoba ngikwazi. Agcine-ke ethatha izinto esayinaliti abhoboze indawo eziwu-2 amasayidi awu-2 and igazi elaliphuma ngangihleli ngilibuka kwakuyigazi elimnyama efaka indishi khona la embhedeni ukuthi ilokhuza induku yami ibe kuyona ebambile yena ukuze baqhumbuza njengoba beqhumbuza isigubhu wabhoboza stress ngoba leya nto ilike isikero ukucisha kwesikero phambili nosiqu sayo wavelwa wabhuje wabhoboza nangala waseyabamba. Mana-ke mfowethu uma sebekubhobosile bakubhobosa kephi? Babhobosa amasende noma babhobosa lona impela uJack? Angithi kuba mazambane la kube induku mase kuba yikhinqi la elibomvu la kubomvu khona ubhoboza lana-ke kubomvu khona induku lana phambili angithi kunembobo yomchamo mase kuthi ilona la ubhoboza ngapha emaceleni. Bahlaba wena inkande? Uhlaba yona straight ngezinto la ehlangana khona kuyo la ibomvu khona imbobo yokuchama angisiyirabha like igungquzi mase bhoboza la emaceleni hhayi imbobo yokuchama. Ngisho khona phela ngithi lana njengoba emqaleni uhlaba lapho straight kuyona and lento like isikero njengoba ngisho njengoba seyiphethe uyifaka iza kumina iza ngaphakathi kuyona njengoba kuyinduku kusho ukuthi uphambana nayo nangapha uphambana nayo. Ngicabanga ukuthi ingena izibe ize usayizongana ngeke jonga ngeke then ufake indishi lezi zasesibhedlela lezi zokhese ngoba yokuqala yagcwala ngiyibuka phambi kwami igazi elimnyama elijiyile like igazi angase selidala ngoba liphuma kwalo laphuma laqhasha ngisho izinto amaphepha ekhona agcwala igazi kwakhona la ayisetafuleni uthi manje aphushe imithambo igcwale le ndishi ithululele kwesinye isigubhu kuney'gubhu zakhona esibhedlela nje ey'vulwa ngesivalo esikhudlwana athulule khona aphinda ngekaseshintsha ufake enye
nayo le izele ukuzogcwala kuze kusi-ke sekunqamuka ukuthi hhayi seku-right. Yona imithambo iyatshengisa ukuthi njengamanje isifinyelele esimeni sokuthi iyawa isiphefumulile, kodwa induku imile yona. Ha, yeyibo. Alithulule leli gazi leli nalo. Ngiyakhumbula ukuthi leya nto mangathi mangiyibuka lesa sigubhu esakhiwe ngandlela yazo laligcwala uthulisa uma ulifaka ukuthulisa we-drink. Igazi elimnyama. Kuze ukuthi manje-ke uyangitshela ukuthi ngizolaliswa ngoba ngicabanga ukuthi njengoba wayiqala leya process yakhe kwakuwo-6 elokhu elungisa zonke izinto ezobe ey'dinga ngami, kwaze kwawushaya u-10 ebusuku ukuhamba kwakhe. Usuku lesingaki lolu? Sayilo lolu suku ngifika la esibhedlela olika-5 nje, kuqale yonke lento ekuseni kusukela ngo-3 ngingakaze ngilale seku-5 days zonke ngilokhu ngivukele. Bafa. Hhayi ngihanjiswe ewodini. Ewodini ngiyakhumbula ukuthi sasibekwe ngangikulona kwakuyi-emergency laphana ngesimo sokuthi abantu engabafica khona ngabona ukuthi ngaso kwami kungcono kunalo ongapha uma ngabe kukhulunywa indaba yakhe. Nangimbuka ngingena ngimbone ngoba kahle kahle laphana kwakuyimina umuntu owawukuthi wayephila ngokuthi ngiyakwazi ukuphendulana nonesi into engiyifunayo noma ngibuza ukuthi lokhu ngizokwazi ukusebenzisa noma lokhu kwakuyimina nje. Nomunye umfowethu owayegcina sengisiza sengizophuma wayekwazi ukuvuka ehambe enza izinto zonke. Abantu baphethwe yini? Ngoba ekufikeni kwami kade bekade bebanjwa inkunzi bebanjwa bezophuca itekisa ngazi. Labo bhuti omunye wabo wayedutshulwe amadolo, omunye edutshulwe yena lo amadolo edutshulwe obhozo. Omunye wabo edutshulwe inhlamvu eyodwa yamasende kwakukhulunywa ukuthi ayikho. Igebengu lezo? Babebona babe-driver betekisi mangikhumbula. Kungathi bahutshelwa iteksi ngoba yayiqhamuka eThekwini behambisa abantu amaphumulo. Kucinga ukuthi inhlamvu yakhe mhlawumbe inyukile noma-ke iphume nayo inyama ngalesikhathi bemdubula. Kukhona nabanye ababelele ngesimo sokuthi ubona ukuthi akavuka, abanye kwakuwukuthi bazonqunywa iy'nyawo, iy'ngalo. Kwakuyiwodi eyayisabisa ngoba nokwamina ngayitshela nabo labo bhuti abagcina besize ebusuku ngaphakathi bese ungcono bafo sesibone kuwese abafikayo nabaphumayo la wena ungcono ngoba uyakwazi ukukhuluma futhi ngoba khona abangakaze sibabone bekhuluma la lokhu bengene. Manje engqondweni akuringi mhlawumbe ukuthi azokunqamula ipipi la. Lokho vele kwanesi sesifika kwadokotela wanesi oqala ngiyamtshela ukuthi sengamane kunqunywe kwalona ngoba imicabango mase ngibona futhi ngihleke ngoba ngihleke yazi mfethu. Cha ngiyayicabanga ngiyabona ukuze ubuhlungu mfethu bokuthi engathi into ingavele isuke nje manje. Kwakuyileso simo ngoba ngiyakhumbula ukuthi yabo uma ngibuyisa isimo samanje nesimo engisiphilayo ngithi yabona lokhuyana kusho ukuthi ngoba khona wayevuma kusho ukuthi sakudlala ngokuthi ufuna ukubona ngizothini evumelana nami. Uthi nqunye ipipi. Etshela lo munye unesi ukuthi hayi ngoba usho kanjalo ngase kulula kanjalo ngoba uyabona yebo wesifazane kodwa wayemane edlala ngoba wayemane edlala ngoba wayehleka. Hayi ngisho ngoba njalo mfethu ngoba ukuze umphathwe ngisho ezinye ebusuku. Yeah. Ungathi vele ngisho ipentshi sivele ulidonse nje angithi yabo. Into kanjalo. Lezi waye ngibuza ukuthi kwakungakufeli emqondo ukuthi ngathi ngavele inqalulo kalona ke manje lisuku. Ngasho ngisho nakhona njengoba sengila emergency laba abafisa abesilisa bezela bezama ukuthi bekhulume nawe ukukhipha engqondweni. Hayi ngabatshela nabo baze kwaba yibona abangichazela ngezimo zabanye abafisa ukuthi hey yabo le nto mase ivukile ohamba okhuluma nayo izokutshela into iyakwazi ukukhuluma nje ngawothi izokutshela ukuthi isimo sayo yini nani. Uyabona uma usufike kulesa simo somuntu osuke sebheka into yakho ukuthi ilahlekile noma isakuyena ngeke ukuthande mhlawumbe ngakusasa sekukuthi ipholile lento izophola yehle udokotela ukhona uzohleze khona ushilo wathi uzobe ezosiza nina nodwa la uzele lonto la isamile njalo limile. Ngicabanga ukuthi nje kuze-ke kube ukuthi ngifakwe ukuthi ngivele kukhishwe yonke into imijovo yakhona ukuthi lokhu kumelana nawe-ke lokhu usuku nosuku uzophila kanje. Kwakhona vele njengoba ngifika kuyafana nokuthi kule wodi akulalwa ngoba lana kuyashiwo njengoba senila labonesi abalapho bohlezi benani khona abasebusuku khona abasemini akubona labo bazohamba beyolala noma kwenzakaleni beduwe nohlezi ngibona amanesi awu-3 noma u-4 lapha. Hayi nangampela ngingena esibhedlela ngaze ngophuma kanjalo ukuthi noma khona abangasaguli noma kanjani behlezi kukhona unesi abahlezi belapha. Uma ukhuluma uthi ufuna usizo beze manje lana
Imile leli sonto-ke ngeke ngiqale ngalo nje umgqibelo wangakusasa uma ukuthi kwaqonda nokuthi umgqibelo usuku lokuqala ngisesibhedlela kusho ukuthi ngakusasa ekuseni kwenziwa izinto zasesibhedlela. Kanti vele kwikhadi leli ngokuthi nangokungakwazi ukufunda izinto zakhona ukuthi kukhona indlela yokuthi khona umjovo ngiyawukhumbula ngangijova kanye njalo ekuseni ngawo ngizoqale ngigeze ngifike unesi engigeze uma ukuthi hhayi ngizokwazi ukuyisula ngoba ngangibuye ngiyisule mina ngiyiqaqe mina ibhandisho ukuthi abe khona agade ukuthi ngingayithunuki mase buyisela yena ngokushe engiklini. Senandaba manje nonesi beyayithintela nje. Akusekho ndaba ayikho into ongayenza usuvezile kuqalwa sekufanele kuyofika ekugcineni. Ilokhu njalo imile nje. Imile namanje kanje kodwa ayisadonsekile imithambo akusekho buhlungu yilokhu kushisa-ke manje sekwehla ukwehla kwakho hhayi ukuthi kuyaphela uyezwa ukuthi njengamanje hhayi kuya ngokuthi kuyabantukuntungu ngoba kwashona ilanga la ngalolo suku hhayi kwase kuwukuthi ukushisa kwesikhumba somuntu ngendlela ejwayelekile ngikuzwa ngaphakathi hhayi ebhandishini ngoba vele ngibhandishile la ngifake nepayipi lokuchama. Mana-ke mnewethu kukhona konke lezi zinsuku olokhu uqhanyele nje nawe usuzamile izaba kwazanywa nezaba abanye abayiletha kuwena. Akukufikeli mhlawumbe ukuthi ngathi-ke manje ungathola umuntu wesimame-ke mhlawumbe uchama ubone mhlawumbe akuyehlini khona. Umqondo wami awukho nje kulonto Ngoba phela ngibuza uba izaba useyizanyiwe lezi zaba lezi ezinye. Yabo. Akukaze kufike ngisho kwamina ngingedwa nje ngisayivalele umqondo nje awukazi ukufikela ukuthi engathi ungenza ukuthi ukuganga akukazi. Mana-ke mnewethu singakaqhubeki nje wazi uphuze imbiza. Hayi lusi imbiza. Sure ayikho. Awukazi lena ntombi nomuntu wesifazane. Luso ngangakazi. Kuvele nje kuyayivelela. Kuyayivelela nje kanjalo. Yo ingabe isifo sini. Kuqale ngiphile ngaleyo ukuthi ngiyajova ekuseni qhubeka usuku amaphilisi ngiyikhathi eyibekiwe uyadla wenza lokho okwenzayo uyasula futhi emini makumele uyogeza uyalala. Ngiyalala kahle kulezi zinsuku ijwayelekile isonto lokuqala lesibili. Kuliwa nokuthi manje ilale kulamasonto awu-2 ukuthi usesibhedlela manje. Usesibhedlela ukuthi 2 weeks wonke futhi more. Isamile. Kodwa ayibuhlungu. Kuliwa nokuthi manje ilale yona nje ngasidalwa ukuthi umuntu ukuthi izolala mhlawumbe iyoyivukela ngokuthi ngiyakhumbula ukuthi kuphele lo 2 weeks makuqala lelo kuqala bese-ke ivele iyalala ishase down kube ilala. Yawa. Bhu. Hey. Ngicabanga ukuthi lapho futhi mhlawumbe nganginalo ake ngithi nje makuqala isonto msombuluko wakhona zihambe insuku uma yiphusheka ngisaphila ngokuthi manje sengiklinela ukuthi kuvaleke nalana into yakhona-ke iyashesha manje zivaleke nalezi imbobo ngoba kade yilokho eyiphuma udoto okungawona-ke igazi lokuthi nje udoto ophuma ngaphakathi kusho ukuthi olike ubomvu. Hhayi mase kufika lolu suku ngicabanga ukuthi kwakolika-3 kuzo lezi zinsuku zesonto lesithathu. Iwile kuvele kuvuke zona lezi zinhlungu lezi zasekuqaleni lezi zokushisa kwalento kodwa manje iwile iyashisa futhi. Ngikhumbula ukuthi lapho kwakusebusuku ngoba iy'khathi zayikhomba ukuthi mhlawumbe o-7 ngoba bonke abantu babethi ekuleyisi uma ngabe kukhulunywa indaba ukuthi udokotela ngiyabatshela ukuthi njengoba kade ningijova ekuseni angizibe nibone ukuthi bengingasabuza ubuhlungu ngikwazi ukulala ngimelane nokuthi ngilale njalo ekuseni awulando lo mjovo lo. Mana-ke zibuya lezi zinhlungu. Ibuya same time akubaliwe ama-second ukuthi ziyanyuka zavele nje isikhaleni. Iyavuka nayo. Yangavuka. Inhlungu kuphela. Inhlungu kuphela lokhu kushisa. Hhayi kwaliwa manje nokuthi kufanele kufonele udokotela aziswe ngalento kufundwe lo mjovo. Bazama abanye ukuthi bafuna ukuchance ukuthi beyothola la ungakhona nodokotela esho ukuthi hhayi ekugcineni ngicabanga ukuthi kwafonelwa ekhaya ngoba nganginefoni ngabanika ifoni yabantu basekhaya ngawogogo bafuna i-transport yokuza khona ebusuku ngoba nasemandeni ababesuka emandeni bafika ngalobo busuku ngaso leso sikhathi kusenzeka lento kungakajova nanokujova. Ngiyakhumbula ukuthi kwaze kwasiphoqa njengoba kufonela udokotela wabatshela ukuthi imijovo leyo ibaliwe njengoba labo bantu bekuleyo wodi. Umuntu nomuntu mangabe nami ngangiye ngibona ukuthi khona abangajova ekuseni masijova ekuseni khona abajova ntambama
sinesijovo ekuseni sijove ekuseni mhlawumbe siba u-10 kuleli wodi futhi ngoba kwakulele 5 ngapha kulele 5 kube ukuthi abanye bangcono bayahamba abanye uyaphuma kukhulunywa ukuthi uyetiyesa singabe sisaphinde simbone kube yilondo okulokhu ekushintshana kodwa nje abantu bagcina kusele mina sakuyimina engibaziyo nalo engamfice lokho elelelele ngaze ngaphuma lokho elele engakaze wavuka engakaze wenza lutho mase kuba yilo mfana wayesevele elinda ukuthi uphumile inkinga akusatholakala into zakho ukuthi ungiwaphi kwayena ngathi wayesefuna ukuhlala khona esibhedlela ngoba uyena wayesesiza esibuyise esifake ama-wheelchair sithi sifuna ukuyogeza sesiyigezela lo mjovo utholakala ngawo udokotela njengoba esho ukuthi le mjovo eyalabo bantu ibaliwe kusho uma kujovwa mina ngomjovo izobe ishode ekuseni ngoba le ayishiyile kwenzela ukuthi uma kuvula ukuthi labantu sebeyajova engakafiki yena ngo-8 mhlawumbe sasijova ngo-7 kusho njengoba nimjova ebusuku uyena futhi umnikazi wawo uzobe engasenawo egcine evuma kodwa ukuthi hayi imjoveni ngoba yikho into ezokwenziwa ngisho le nto eyayifakwe la yokuchama ngangisho ukuyikhipha ngoba ngiyakhumbula ukuthi kwasho ngisho ukuphoqa ukuthi njengamanje amanesi ayengibamba ukuthi sengifuna ukuphuma kwakulo mbhede ngangingakwazi ngisho ukuhamba kulezo zinto sabambeki manje izinhlungu akubambeki lutho ukuthi noma sengenzalaka noma yini hayi bengijove-ke bonke abantu bebuye bengincenge nangempela hayi ngiyakhumbula ukuthi njengoba ngithi ngangakwazi nanokuhamba ngangisaba ngisho ukuphuma manje ukuthi ngangingazi noma ngiyakwazi noma kuphela nje iy'nyawo ngangisazizwa ninalezo yinkwantshe ey'ncane kodwa ukuphuma mina ngibeka unyawo phansi hayi kodwa ngalolo suku zasey'lenga embhedeni ukuthi ngiyasukuma la ngoba phela shuthi kufanele ngitshengise ukuthi ngifuna lento engiyifunayo hayi bangijova ngagcina manje futhi ngalala ngivuka ekuseni akusekho lutho hayi afika udokotela ayi-check-e yonke eqale phansi yonke into angibuze ngithestwe ney'nyawo hayi kube uyena futhi ongiphoqa ukuthi angivuswe ngizame ukuhamba kubonakala ukuthi kuyiwaphi kadade ngoba ngathi sekudilwa ney'nto eziwu-2 manje hayi ngiphume embhedeni lokho kusebenzisa iy'nduku ne-wheelchair uyesho ukuthi vele uzokhathala kodwa kusemakuhamba lezo y'nsuku zokuyoqeda lo 5 days lo ngase ngikwazi ukuyihambela yonke into ngiphisizela nakhona senginika ukuthi ngingahlali phansi isikhathi eside ngizame ngoba ngaze ngadischarge-wa kulo leli sono uma ngikhishwa-ke sekuwukuthi ngibuyelele ekhaya ngiyohlala sengingcono ayisavukile isilele lele akusekho lutho ney'nhlungu akukho lutho nginikwa amaphilisi ukuthi ngibe sekhaya umjovo lo sebemile ukujova futhi sengimile ukujova lokhu ngagcina ngalobo busuku ekuseni wathi ngingajova kulindwe yena uzohamba ngangakeza ukuphuma ngale mhlawumbe kwakusasele eziwu-3 futhi iy'nsuku okay ngangajova nanazo lezi ngangajova kusho ukuthi ngicabanga ukuthi ngathi wawubekela ukuthi uma kuvuka uzovuma ukuthi bengijova kodwa ngiyakhumbula ngaze ngaphuma kade ngigcina ngobusuku loba hayi ngize ngiphume ngibe sekhaya ukuthi ukuhlala lokhu ukuhlala ukuthi vele ngisayivalele ngaphakathi nanokuthi vele ngidalwe kanjalo angiphume ngisula khona egcekeni ngenza zonke izinto egcekeni vele kulesi simo angisebenzi angenzi lutho ngisekhaya nje ngoba kwakade kuvalwe inkampani engangikade ngisebenza kuyona ngikulesi simo-ke njengoba ngisho ukuthi ngiphila nesalukwazi sola impesheni sibheke khona la ekhaya ngayo yonke into kube ukuthi esibhedlela ngilokhu ngi-asenda ngama-days dokotela ngiya-asenda siyabonana uyangibuza izinto inkinga ngiyamtshela uyasho naye ukuthi hhayi kusakude kufike kulo nto ukuthi siqale ukuthi ivuke nakhona ayizukumane iy'vukele ngokwemvelo ngoba usubuya kulesi simo esikanje hhayi siqhubeke nodokotela ngicabanga ukuthi mase kwaze kwafinyela kulesi simo sokuthi hhayi khona inyanga engayi-asenda kwaze kwaba kabili ngoba ukugula kwami kuqale kuJulayi 2019 sihamba nawo unyaka nje uyophela ngoba ngithi ngihlale 3 weeks esibhedlela kusho uJulayi wakhona August ngiya-asenda esibhedlela yebo sengi-asenda nje ngokuthi ukhiphe i-days inyanga nenyanga August uSeptember October masifika ku-October ngathi wayizoya elivini nami ngizo-asendela ukuthi kuthathwa amagazi ilapho ukuthi khona-ke mase kufika kule phasi ukuthi useqala uyangitshela manje ukuthi manje ngoba sekuphole ngokwanele uphelile u-3 months sesisebenza ukuthi siyayivusa-ke njengamanje futhi wena-ke uzobe uthenge i-medication isibhedlela sinayo lolu hlobo lamaphilisi okufanele uwasebenzise nawo ayingozi njengoba uzowaqala ngifuna etshela mina ukuthi kufanele ngikwazi lokho ngise mina hhayi
ake sibone esho naye ukuthi akawazi iprice yawo ekhemisi kodwa akukhumbulayo ukuthi ayabiza, uyazi ukuthi ayabiza. And amakhemisi adayiswa kuwo i-Clicks, i-Dischem, ayimbalwa kakhulu amakhemisi ayidayiswa kuwo, kodwa nje lawa awuthiwa ungakhumbulayo noma kudokotela ozoya kuyena ngoba kwakwenziwa incwadi esayiniwe imina naye yokuthi ngiyayivuma yini lena. And uma ngabe le ncwadi iphoqa ukuthi wayikalile ukuthi mina ngayo ngizothenga kabili, angisakwazi ukuthenga okwesithathu, kufanele ngibuye nentsha ibhaliwe nayo ngoba ekhemisi ngiyakhumbula uma ngifika babefike benza ikhophi mase beyibhala ukuthi isizo-expire ngenyanga eyodwa esele ukuthi kusho ukuthi kuzothenga kwami. Ayimalini amaphilisi? Ngalesa sikhathi ngingakhumbula u-450 u-4. Ha, 450 kuya ku-480. Kube ukuthi ulisebenzisa once a week. Kusho wayesho kanjalo wathi njengoba usaqala once a week uhlezi futhi wazi ukuthi ayikho into esazotshengisa ukuthi izosebenza manje. Hayi nangempela mase ngithi ngibuyela kwesibili sekuthi ngize kuyidokotela kusho ukuthi sekufanele kulandwe lela gazi lalikade lihambile la masempuli ngoba wayeshilo ukuthi mase kuhamba igazi nayo i-date uzobuya ngayo uzohamba endaweni yokuthi ufike uthathe ifayili bazokukhiphela sebekukhiphela nawo yonke mase ubuya nakho uza kumina. Lolo suku masifike esibhedlela-ke ngifake ikhadi ngokujwayelekile livele lingabuyi ikhadi lami. Okusho ukuthi ungabuyi kwe-blue card-ke akusabuyi nayo yonke nefayili nayo yonke into engiyizele kuze kuphela usuku ngoba kulokhu ekugcwala phela ngaphambili. Kodwa ngize ngisukume ngoyibuzela ukuthi lana ngifake ikhadi ekuseni kodwa namanje sengibona ngisho abantu abafike manje ngo-1 sebebizela ukuthi bayaphuma bayagoduka. Lokhu ngiyilami kuthiwa uba ngisho igama lami ayibhekwe le fayili kuze kukhulunywe indaba ukuthi uyakephi. Ngisho ngoba ngase ngazi ukuthi ngiyakudokotela ka-Euro kasile kanje esiphi isibhedlela? Khona la eStem. Alright. Ngase ngimazi ngisho igama lakhe ngoba ngangikwazi ukumbona ngisho emgaqweni. Hhayi kuthiwa udokotela kanje kuthiwa uselivini vele nale ubuzokwenza njani. Ngithi mina wayekhona kwakuhambe amagazi ami bengizothatha lezo zinto mase ngiyibuyisela kuyena uyena owaziyo. Kuthiwa vele uyena akekho-ke uselivini njengoba engekho kusho ukuthi u-3 weeks uma ukahle kahle isikhathi selive. Wena ungabuya kusasa kuzobhekwa leli khadi lakho lana ukuthi sihlezi sibone ukuthi likhona noma kuphoqe impela ukuthi ngigoduke ngempela. Ngakusasa ngathi ngabuya kwaphinde kwaba kanjalo kwathiwa angobuya sekubuya udokotela kuzoqaleka phansi bazoyi-check bazoyifuna izitholakala mhla ibuya udokotela. Nangempela uma ngibuye khona udokotela ayikazi itholakala. Naye udokotela ekhuluma ukuthi ngamtshela ukuthi amaphilisi bese ngiqalile ukuwasebenzisa. Esho ukuthi hhayi okay ngingaqhubeka ngiwathenga angisivele sekungenelele enye inyanga angiyithenge ngiqhubeke nokuwasebenzisa kanjalo. Ekhuluma engitshela i-date ukuthi obuya ngayo kube nakhona kusabhekwana nale fayili. Yabo ma ngiwasebenzise-ke nawo ayasinda-ke manje. Ngiyakhumbula ukuthi kwase kuDisemba lapho ngoba kwakufanele ngizobuya ngoJanuwari ngize esibhedlela kwenzakala isimo salezi zinsuku zebhizi kwavele kwadlulisa likwazi emhlabeni. Yena ugogo lo? Yena ugogo lo ngoba nakhona njengoba sengiphumile kulesikhashana esincane kwavela itoho lento engikwazi ukuyenza kwafika abafana bangithatha sahamba soya eGateWay ngiyokwenza loo nto ngosebenzela omunye umlungu. Nokuthi sengiyabona ukuthi ugogo ngeke ngisakutshela futhi ukuthi le medication ngiyiqalile ngamtshela nje kuphela ukuthi sengithenga la maphilisi kodwa manje ngokuthi ngingafuni ukuthi angaze angene ngokuthi seyampintsheka sekukhona umuntu afanele amcabangele ngoba vele uyagula. Ngiwathenga mina ngayimali le yami. January avela adlula ugogo ukudlula kwakhe kuphazamisa nomoya-ke kumina ngoba uyena umuntu engincike kuyena ekuthenini ngikwazi ukukhuluma naye njengoma ukuthi yonke into njengoba vele ngize ngikhula uyena owaziyo nakhona. Sibuyele ukuthi ngiphazamiseke kuyo yonke lento nasi nesibhedlela kulahlekile lento uvele nakhona emoyeni uvele ukuthi lento yangala akufani nokuthi ayingisiza ayisaqhubeki ngisengamaphilisi angaka. Uyabona ukuthi ngoba umuntu usucabanga ngalo ndlela. Hayi ngiyeke ngempela uku-attend isibhedlela ngoba vele nale fayili lokhu nginikeza ithemba lento abantu engibabonayo babheka amafayili kukhona abawatholayo. Ngiyeke mina lento ngiphila ngoba nakho sewukuthi sengi-right inkinga kusho ukuthi ile sobona ngendlela manje sengikhuluma ngokuthi vele
kuzohlezi manje kusho ukuthi ngizozama indaba kadokotela okhokhelwayo ngoba nomsebenzi usakhona. Kanti khona nalana-ke engingazi khona noma kuvele kukudale ukuthi hhayi ayikho loo nto leyo. Hhayi ngizame ukuthi hhayi kuhambe ngizibe ukuthi hhayi ake ngisi kuzinze egazini mhlawumbe kube ukuthi into engiphila nayo. Kozama ukuthi ngifuna ukuthi ibhusteke ngodokotela noma ngabantu besiZulu. Maqala-ke ngiqala ngayo indaba yefoni ukuthi hhayi ngi-check-a ngafoni ukuthi usizo lungakephi. Ngiyakhumbula nje kumafoni ebengiwaphasi amadala bese kuma-group amaningi abantu besilisa nalaba abagcwele khona ukuthi basiza ngokwelapha ngokwesiZulu. Banama-group nabantu sixhumana ngize ngithola ngisho abantu abathi uma bechaza isimo ngisibona siba buhlungu siba worse kumina. Kodwa ngiphila into efana neyakho umuntu ngoba ngiyakhumbula nje khona ubhuti waseSekwini wayethi yena le nto ayizange izivele kube ngasi iba buhlungu noma iba njani. Kwavele kwawa yona yangaphinde yavuka. Uhlala nentombazane endlini unengane uphoqa ukuthi njengoba behleli vele baphila le abayiphila manje. Yabo sagcina sabangani singakaze sibonane silokho esikhuluma sifonelana sefethi wena uzama kanjani ngizimene angazi noma inhlanhla noma kuvele kuyibhadi ukuthi bengafiki ukuthi ngibe nengane nomuntu enginaye. Kodwa naye lokho sekuhlehla kuyihlehlekela ngomoya ngoba ayikho into engimtshela yona. Usizi manje enibhekene nalo nobabili lokuthi anivukelwe. Ya sikwazi lazo lagcina nilishare lenze nabhonda laba bangani. Yabo sagcina sizwana efonini naye angimazi ngeke ngimkhombe ngimazi eyisombeni wafethu ngoba sagcina futhi ukulahleka kwey'namba gcina kuhamba isikhathi. Lokho ekushintsha ngikwazi ukuthi ngingene emagrupini ngithola abanye bebika abanye kuya ngokunyu. Hayi njengoba kushona ugogo kulo nyaka lo ngizama-ke manje ngibuyela kudokotela ukuthi ngiyokhokha. Ngiyamtshela ngale nkinga ngikhokha lo 350 engitshele sohamba ngeprocess ukuthi ngiyizame siqhubeke kuphela u3 months ngibona akangisizi ngalutho ngiyashiya. Ngizama abantu besiZulu ukuthi uma ngiqala kuyena yilo ozoqala uyahlola. Emqondweni wami kunalento ukuthi lento ingene mhlawumbe iwumeqo bewubekiwe uyabona noma ingene ngokomoya ngazo njani. Uma ngabe naye ehluleka uzokwenza konke engichazele mhlawumbe ngemumva lami nokubheka phambili. Uma engafiki kuleyo ukugula esayikhulumela yedwa ngiyabona ukuthi hayi lo muntu lo akuyo lo ngoba ekugcineni uyabona ngiyambuza ngiphuma ngingambuzeli ukuthi ukugula engiphila nakhe uma ungase uthi uyafica emoyeni lokho kuthola konke ukugula engiphila nakho ngicela ungitshele khona ikhona engikuzele angaphumi nakho ngibone ukuthi hayi ayikho noma sengaqhubeka mase ngimchazela mina ukuthi hayi ngigula ngesimo esiwukuthi ngaba nenkinga kanje manje ngokuthi uma uyinyanga ehlolayo kusho ukuthi ungakwazi ukunginikeza imbiza yokuchaza ngizoyithatha leyo mbiza usetshelwe yimina manje inkinga ngifike ngingayisebenzisi khona endlini ngitshinge laphana kwakhona loo nto ngoba manje uhlulekile wanokungitholela lento ebengise ngiyayifuna mina hhayi ngoba ngiza ngokuthi ngifuna ukuzozwa into ey'dlule noma hayi kuze kube kuhamba nje unyaka udokotela manje ngizama ukuchansa ngayo njengoba ngisho eyamaphilisi angiyazi mina athenga esitolo ekhemisi namanye ngaphandle kwalawa angawatshelwa udokotela lawa agijima ukuthi namhlanje wathenga ngoba uzolala nomuntu angiwazi nembiza ngiqala ukuyibona ngoba sengiya kulabo bantu nazo ezinye mhlawumbe kukathathu kukabili ngiyisebenzisa ukuthi ngiyayiphuza-ke le ngivumelana ngokuthi hhayi lo muntu lo ungitshelile uyena obebhalile ngamsukela ngakhuluma naye ukuthi ngifuna into ukuthi wayirekhomenda naye ngimtshele futhi naye ukuthi ekade ngihamba ndoda mina ngisuke emandeni ngize eSekwini ngigibelela lezi zinto enye ngigcina ngiyibona isonto elilodwa kabili because uma uzosebenzisa into inyanga fanele kube khona into ekutshengisayo sekuyophela inyanga uzothi ubuyele kwesibili khona into eqhubekayo mase ngifike enyangeni yesibili nesithathu ungenzakali lutho ngitshinga lapha ngiyamyeka. Kangangokuthi ukhona ngisho ubhuti engeke ngayo kabili kathathu eSekwini kuyena naye kwayileso ngamtshela futhi efonini ukuthi hhayi akusayi kundawo ndoda le nto inginike ithemba yawuklina umzimba ngendlela oyisho ngayo ilokhu iwuklina ngichaza ukuthi kunalokho vele kube ngasi ifuna ukuphakama igqule la ekuqaleni. Iyazama Ya namanje kuyayenzeka lokho siyasindelwa manje. Ya into kanjalo siyasindela. Udokotela ayi-check-e imithambo la ethinta bathinta bona ngezandla ukuthi ethinte kangangokuthi njengoba ngisinda namhlanje ngisa-attend i-men's clinic mhlawumbe i-men's clinic ngiqale 2023. Okusho ukuthi ngabe yini imbangela yaleyo nto manje uthi ingasavuki noma mhlawumbe kwathinteka izinto e-wrong? Angazi noma kwathinteka umthambo noma angazi impela.
kuze kube namhlanje i-men's clinic ngiyayi-attenda. Uma kuwukuthi ngoLwesibili angiye le ndawo ngiyakhona, ihanjwa la eStanga. Bayasuka la basukela khona koThekwini beze la eStanga ngala Dr. Khuzwayo. uLwesibili noma uLwesihlanu kube khona lezo nsuku njalo ngesonto. Nakhona ngiyangigcina ngikhathala, mhlawumbe ngiziba inyanga yonke angena ama-message efonini, befone kuhamba kanjani, ubuyele nala uthi khona amaphilisi bona-ke baya isikhathi esiningi ngiwathengele kubona, ngiwathenge ngize ngiphinde ngiyeke, akuthi mbibi kwenzakani lutho. konke lesikhathi manje awushaya indoda. Nayo-ke lenkinga ukuthi ngasini angazi noma mhlawumbe umuntu engamthola yini, ngoba lo muntu engithandana naye njengamanje lo oqala kuzovuka lezi zinto kwaba nalento ukuthi vele ngena e-distance naye uya-understand, siyakhuluma kodwa asisangeni kwenza ukuthi siyathandana. Ngamchazela ngilele esibhedlela ngaphuma, ngicabanga uweza futhi, ngaphuma saqhubeka naye. Kwaba nalento yokuthi kunalento yokuthi vele ngisesimeni sokuthi ngiyagula, lokho engikhuluma naye mhlawumbe nama ngifuna ukumsola, khona umuntu osuke uyitshela ukuthi ungamsola, kodwa manje ngendlela kwayena noma uhleli naye unqena ngisho ifoni, noma ekubi unqena ngisho ifoni ukukhuluma. Kakhulukazi ngaze ngigcina ngazi ngisho uma wakhe engibiza engitshela ukuthi yabona mfana wami, ingane yami mayiphuma la ngazi usikuwena, kangangokuthi wayitshengisa usuke angamqhasi into wayengibizele yona, wathi uma ngabe ngekho la igcekeni ngazi ukuthi u-15 minutes uma ephumile uze kuwena njengoba ngize ngathi ngifuna ukukubona wena isiqu sakho, hhayi ngilokho engizwa ngawo. Akaphumi lo muntu, lokho eqede esikoleni ngicabanga ukuthi wayena-4 years, wazama bekuzama ukukufunda nokukwenza lokho okuncane. Emva kwalokho umsebenzi angawutholi, uhlala la ekhaya egcekeni 24 hours ngoba amanzi ala ugesi ula, iy'ngane zakubo yihlala la egcekeni. Into ahlezi edila nayo i-TV, ngabona ukuthi akayena-ke lo muntu. Uma ethunywa edrobheni ngitshelwa khona umuntu othunywa edrobheni abuye la ngaleso sikhathi ukuthi kwawena usuke ungacabanga ukuthi sebuyile, akaze walala ngaphandle. So ukublame umuntu okanjalo kwakunzima, ngahluleka nawe ukuthi iqalwe yimina ngigula kwami ngimchazela isimo, akazi ukuthi kwakwenzakalani. Wazi ukuthi mina kwakukhona into engingenalo akhe i-stroke ukuthi ngiyokhubazeka ngangisakwazi ukuhamba. So njengamanje okhala ngakho ukuthi ufisa induku yakhe ivuke? Ya ngifisa, yebo baba, ngifisa ukuthi ngithole lo dokotela ngoba njengamanje kubuyela kuyo lento ukuthi mhlawumbe khona umthambo wathinteka ongakwazi ukucheck-a, kube khona into etshengisayo ukuthi nayi into eyonakele kahle kahle la, ngoba ayikho into eyagcina ingicacisela ukuthi kuphi kuphela. Nakhona lokho kuba yimina ukuthi mhlawumbe okungenzeka kwathinteka imthambo, ingoba ngilalele kakhulu eradiyweni mhlawumbe odokotela ngokuhlukahlukana ukuthi isikhathi esiwukuthi induku ingavukanga uzoba nenkinga mhlawumbe engacishe abasho ukuthi kungaba impilo yakho yonke, kakhulukazi zoba khona ngisho khosini eradiyweni uDr Mamthembu uyayichaza ukuthi kungase kube ukuthi uma induku yakho yake yakwazi ukuthi ime plus 4 hours kuya phezulu iy'nsuku-ke, kungase kube ukuthi usungaphili icishe ingaphindi ivuke. Kuphinde ukuthi make wake wathinteka ngokuthi into elimazayo ngaphambili, waba nesimo sokuthi ugulile-ke yangabe isavuka, kungase kuye lapho ngoba mhlawumbe imithambo ethintekile njengoba nje kungaba kuleso simo. Imiqondo wami ukulonda ukuthi mhlawumbe imithambo yathinteka nanalesi sikhathi ngisihlili ngithi ngibekezelela ukuthi izoyiwela. So ukuthi ngisole udokotela nalowo muntu ongavela nosizo ukuthi ukwazi ukuthi ku-check-we kubonakala indlela ebheka phambili ukuthi yini kahle kahle imbangela. Manje noma ubuka amaphoni ayithi diki? Ngakuchazela njengoba ngithi imizwa iyasebenza ngoba ngumuntu ekutshengisayo ukuthi ngiyafuna ukulala nomuntu. Ya. Okay. Kule yokuduka kwekhadi lagcina lingatholalanga? Ayilutho namanje. Sengaze ngavele ngakhohlwa ngayeka nje nokuya. Yeah. Ungakubheka njengoyintani mhlawumbe into yamabomu nomhlawumbe into yesiZulu? Lento ngithusa lapho ngoba manje make ngaqala nje ukufuna ukuyilandelela kwami, inezinto eziningi evele ifuna ukwenzeka khona. Njengoba ngisho ukuthi uyabona lo bhuti lona lo ngithi ngam-athende eThekwini, base kubuya ithemba ngendlela ngisho umzimba wami ukushintsha kwawo.
ngoba yena wangichazela wathi mfethu akayena wenza imbiza eziqondene nabantu besilisa washo ukuthi yabona nokuyihlukanisa ngoba ngayo njengoba ngisho ukuthi ngaya kabili kathathu kuyena zayihamba ngokuhlukana yilokho esho ukuthi njengamanje sishintshele embizeni ukuthi ngoba ngase ngiqala nje wanginika siyabona le kahle kahle sidile ukuthi siklina umzimba wakho konke okutholayo lokho kugula noma kuyini nelumbo kanjalo yabo lezo zinto mayichazwa ngesiZulu wathi soklina yonke lonto siyiflashe wanginika nembiza nje wathi lena ngenzela ukuthi ujwayele ukuthi ukuchaza kuze masifika kuleso sobe sesilandela ngayo ngoba iyashisa ukudonsa kwayo ngaphakathi zanye ukuthi kuqondiswe imithambo ngifuna uzame ngayo kulokhu ujwayele ukuthi uyothi mhlawumbe ukufika kwayo ukushisa kwayo leyo ngoba uyobe isiningi umelane nakho kwaba kanjani nangempela ngiqala kwakutshengisa ukuthi ayikhona into eyenzayo le mbiza la isiyakhona yabo yayikade nje ithule inganyakazi ngisho kuyinyakazela nje kuba yimina engikhipha induku ngichame ngibuyisele hayi walungisayo yaqala-ke manje ukuthi njengoba siyoyiqeda le eshilo wathi kufanele uphinde ubuye ngikunike ukuchasa-ke manje nokuphinda uphuze kwaba kanjalo uyakwazi ukuvuka ngendlela ukuthi iyatshengisa ukuthi hayi lo muntu lo ukuthi uma ngiwabuka kuba yileso ukuthi ngiyazi ngoba ngumfana nokuthi ilokho nje ifuna iyaphakama ukuthi fana nobanye bethi ubhanana ngiqake ukuthi bachaza kanjani ngoba ubhanana uqinile wona yabo so ileyo ndlela so fana njengamanje awazi ukuthi kahle into ekuphethe eqhamukaphi noma imimoya noma mhlambe into yokubekelwa noma mhlambe waba nje ukufa kwendalo lokho kuphethe ayi angiyazi impela ngoba mhlambe ngakuveza-ke nalokho mhlambe kwayimoya ngoba ngisho ukuthi ngihambe ngi-check-e ngakubantu ngifuna umuntu ozongivezela ukuthi kuyiwaphi loo nto nakhona njengoba ngishilo ukuthi namanje since ngisi umsebenzi waphela kanjani ngiphila ngokuthi ngibambe njengoba ngisuka ngapha emandeni ngiyebhaliswa ngisuke 2 days khona umlungu engamthola-ke ngayichazela isimo sami sokuthi ngikanje ngiphilela ngedwa nginabo abantu abangisapothayo so umsebenzi ngawulahleka kanje wangincenga ngokuthi okay ngenzela loo nto sobona masiqedile kanti ungadini wakho uzogcina engasafika emsebenzini wathi awubambe ngoba bengena usuku olulodwa bekumfana benezinye iy'ndawo ey'ningi bamba-ke yabo lokho engiza lolo suku ngikumele ukusuka khona le ngoba ngaleso sikhathi ngimqala ngimthola la emagrupini asebhalisa okufesa ukuthola imisebenzi bengivela imisebenzi eminingi ngithola kanjalo ngisho ey'nkaphanini mase ngisenda i-CV sekukhulunyiwe kuqalwe la kuqalwe khona ayi ngibambe ngalowo 1 day-ke ngibambe esho ukuthi hayi so lokho esicinga nasi-ke hayi gcine wa-eda sekuwu-2 days nga-2 years ngisebenza kanjalo 2 days lezi ezinye ngiy'bambe iy'nsuku ngokuthi ngithola i-piece job evelayo ndoda vele wathi uyakwazi ukufaka i-paving ndoda uyakwazi ukubhenda uyakwazi ukwenza iy'hlalo kanje kanje ngenza leyo nto ngase ngithenga umshini wokuthi uma kungena ihlobo ngazi ukuthi ngizama ukuba ngale ngithola amagceke khona indawo esamajalidi ngale ngigunde khona so kusho ukuphila kanjalo ukuthi uma kuyisizini ehlobo ngiyakwazi ukuthi ngibe nokungcono kakhulu ngibambe nalokho ukuthi ngiqhubeke ngiphile so ngapha-ke sengisholo isimeni sazi imali ngakho ukuthi ngicela usizo kokuthi ngoba ngiyaye ngibona kukhona abaqhamukayo abakwazi ukulekelela kosuku esiswele noma ngizokwazi ukuthi kwezinye ngiy'gibeze ngilekelele ukuthi ngikwazi ukufinyelela lapho kungabi sekuba konke usizo luqhamuka kulowo muntu ofuna ukungi-ofarisha lona nami ngikwazi ukuyilekelela ngizi so-ke singasho nje ukuthi-ke asibheke ukuthi ngabe mhlawumbe into yokwenziwa le mhlawumbe nemoya nethunzi lemnyama asisho njalo impilo yakho nje azikho izinto ezenza engathi ziyakuphazamisa kulokho bengisazi ngifuna ukuya lapho ngase ngingenele imali okay khona njengoba ngihambe ngi-check-a ngabantu behluleke bonke ukhona ubaba engigcine ngicabanga ukuthi ayiphelile into yakhe ngoba khona asakulungisa angidilela nakho nami engikubonayo ukuthi mhlampe-ke njengoba sekungenelela leya imoya ngoba waliveza nje waqala ngingakaze ngisho lutho ukungena kwakhe ngasabingelela sayixoxe ngangihamba naye umuntu wesifazane cabanga ukuthi ey'ntweni ey'ningi phakathi kwami naye ezenzakalele wakholwa ngokuthi ngisasambe soyibona le nto uzwe ungazi ngihamba ngingedwa mhlampe khona lo muntu ngoba kuwukuthi kwakufanele sekomunye kwajika izinto kwathiwa sakhonjwa kwenye indawo masifika kulo baba uyayichaza siyihlalele kanje
ndoda unenkinga kanje, one uke waba nokugula wena ngesimo sakho sangezansi. Uyena muntu wokuqala lokhu ngiye kuyena kulo nyaka lo muntu lo, ngoba ngisho ukuthi ngisadila ukuthi ngisaqhubeka nayo eyokungilungisela ezinye izinto. Alright. So lo baba uma echaza ngesimo sakho sokugula wawukhubazeka isingezansi, wangasho inkinga ukuthi kwakuyini imbangela yakho, ngoba nakhona iyona eyangisusa kwabuya nesemba lokuthi nayo-ke le nto la ngifuna siye khona, yabo. Alright. Waqhubeka-ke wasengivezela okunye ukuthi vele lowana uchaza izinto ey'philekala empilweni yami nezinto engizaziyo kuwukuthi ufuna ukungitshengisa ukuthi izinto vele kuyaya lapho kukhona usizo luzogcina livela, ngoba kakhulukazi kufana nezinto zasemndenini, ukulwa kwezinto okuliwa khona uyivezile wathi ngizosizakala kanje. Nakho lokhu kugula wakufaka, kodwa wathi sizoqala silungise lezi esakuvimbe ngempilo. So nakhona nginakho ukuthi ngoba ngiyakholelwa kubantu abangasekho ukuthi ikhona imimoya kanjalo mhlawumbe eyangihaqa nokugula-ke lokhu-ke, ngoba ibuye idida ingqondo uma ngabe idida konke umuntu ukuthi imbiza ibuye ingasasebenzi, nodokotela ahluleke namaphilisi, kuvele kudide lapho. So njengamanje-ke newethu uzocela usizo, Yebo, noma ngabe liqhamuka kephi usizo. yebo. Ngicela ukhulume nama-South Africa futhi ucela usizo lapho kubona. Ngibingelele i-South Africa yonke. Ngicela usizo mayelana nalolu daba. Sengigulile kwalapheka ngandlela ukuthi kunciphisa isimo. Njengamanje ngiphila nakho ukuthi ngiyagula kodwa ngibe ngingaguli njengoba ngisho into engingayazi, kodwa sewukuthi okuningi lo kugcine ngalahlekelwa ukuzesemba nanempilo, ngoba ngisemncane ngiyabona ukuthi khona isikhathi la esiqhubeka khona nokuthi kuzofika isikhathi sokuthi ngidinga ukuthi ngibe nengane, ngidinga ukuthi ngibe nonkosikazi. Uma ngiqhamuka nesimo esikanje kumuntu emusha engazi, angeke aze kumele nokukubekezelela, ngoba ngumuntu nami ngiyakwazi ukucabanga ukuthi ngadalwa ngumuntu ukuthi uphelele unemizwa isebenza ngayo yonke indlela. So nginolwazi lokuthi uma umuntu wesilisa fanele kube kanje. Manje uma ngathiwa ngifika esimeni sokuthi ngisole umuntu ngithi ngiyongena naye ukuthi uyangigana, sengicela ukuthi oqhamuka nosizo noma iluphi ukuthi angakuzama ukuthi ekucheck-e engilekelele ukuthi imizwa yami iphinde ivuke, ngikwazi ukuba sesimeni ngokuthi sizame naye, hhayi ngoba ngisuzobenza ngimphoqelela ukuthi noma ngaba yini. Ngiyabonga, ngicela kulolo sizo. Abakufisayo mhlawumbe abafisa mhlawumbe ukukulekelela mhlawumbe angakuthola kephi inamba? Inamba yami u-072 276 2796. Iphinde mnewethu. 072 276 2796. Bazothola bani lapho? Bazothola mina enambeni yami ngoba yimina. Amagama abaningi. Uncebo ngakaMwandla. Ifoni yakho i-right ayinankinga bayakuthola nje? Ayinankinga uma ungifonela ku-WhatsApp, amakholi wawo kuphela angangeni, kodwa uyangibhalela ku-WhatsApp kuqhubeke yonke into. Okay. Ngikubuza uzothi khuluma ndaba ukuthi ifoni yenza inkinga ngeswa. Lana nakho lento ebuye ingisuse lana kulento uma ngizama ukuyiphakamela ukuthi khona lokhu kugula kwami, uma ngizama ukuphakamela ukuthi usizo nalo ngase liyaqhamuka, kuba khona into ezihibe izongibhlokha endleleni yakhona. Nje ey'nsukwini ngiqala ngixhumana nobaba, ngicabanga ukuthi ngiqala ukuxhumana nobaba kuqala isonto ngeSunday wakuleli sonto njengoba kunamhlanje kulesithathu. Uma ngiqala ngikhuluma naye ku-Facebook ngoba ngimlandela kakhulu ku-Facebook, ngimlandele nasereyidweni kwezinye iy'nhlelo ayefikele kuzona ngilalele. Sunday ngiqala sixhumana ngokuthi ngoba ngiyabona vele umuntu obhizi, ngiyasho ukuthi hhayi akeze ukuphendula manje, akeze ukuphendula manje. Ekugcineni uma ebuyela kumina ethi kumina angilusho udaba lami ngimbhalele. Uma ngiqala ngilibhala sekuntambama ngoba ngamchazela ukuthi lude udaba lami, hayi ngibhale sengiyoqeda sengisho ukuthi hawu ngiyaqeda sekungcono kwamina. Nganginqena ngoba
cabanga ukuthi kwangithatha 45 minutes ukubhala leya nto leya shuthi ngiyofinyelela e-aweni ifoni mase sengiyoqeda ngisho ukuthi awusengiyaqeda sengizoyivala incwadi le ngibhalayo yavela ifoni yaqala phansi yayirestasa yona yacisha uFacebook yaphenduka yayirestasa yaqala yacisha yabuya yayi-ona yaphindela kona uFacebook ngase ngifuna ukuliqala ngavele ngabona ukuthi ngiyakhathala kusho ukuthi ngizolala ngo-9 ngayivala ngayeka ngase ngicela okungcono angiphi inamba ngivele ngimu-WhatsApp ngimazise nge-voice note noma ngimfonele over u-WhatsApp ngoba iwona okwazi ukuseva kangcono kune-airtime angibuyele mangibuyela kuyena ayibhala inamba ngiyithatha ngibhale eceleni ephepheni mangiyibhala inamba iyona ngqo mangiyiseva ngala efonini ngiyayiseva ngiyayibona isi 066 kodwa angazi ukuthi kwaphendukaphi futhi mase ngibuyela ngakusasa ukuthi ngimu-WhatsAppela ukuthi sengiyamazisa lolu daba isishintshile la escreenini 076 manje kuse-1066 and lo muntu ngamthumelela yahamba lo voice note yonke yaphelela nazo zonke izinto engangiyikhuluma aze abamabili mase ngilokho ngibona ayibuyi impendulo manje ukuthi hayi ufundile noma kuvela isisombe somuntu ukuthi wayivula wayibona lutho mangibuye ngisathi ngiyibukisise le namba ngiphinde ngibuyele ku-Facebook ukuthi nalese ephepheni inamba engiyibhale eceleni inamba iyahambelana le ku-Facebook nalese ephepheni engiyibhalile le sivela ku-WhatsApp oseyiviwe le ngiyiseve ngo-WhatsApp ayiseyona inamba ngiyidilise ngizama ukubhlokha kudiliseka ngazi kodwa kugcineni wezwa bese ngibuyela kabusha ngiphinde ngiyiseve sengibuyela kuyena ubaba ngiyamtshela ukuthi nalo udaba lana-ke baba ngicabanga ukuthi ngibuyele kuyena ngoLwesibili noma ngawumsombuluko ntambama kodwa ezinye izinto ivele zibe zihibe kuyo le nto uma ngabe ngithi ngizama ukuyilungisa impela ngoba qala ukulahleka leli khadi njengoba lilokhu lingasolakali angisakwazi ukuba nawo access ngibuyele kudokotela wami mase ngibuya usizo sengilibona ukuthi nalo selizofika kuphinde kujijeke indaba yey'namba iyayingibeke ngenye indlela kodwa akukhona inamba ngiyaye ngilo noma kusuka sekufe yona ifoni ngiqale phansi ngisimswaphe ngibuyele kuyona ihlezi isebenze iyona namba engisolakala kuyona. No, kulungile mne wethu asithembe South Africa mfethu udaba iyaluzwa and kulesi sifo ebesikuphethe esethusayo aneza ukuthi ngiyaqala nempilweni yami ukuzwa mina ukuthi ke kunomuntu okavele nje abe nenkinga njengale letha lo ndaba abathiwa basebenzisa imbiza nabo bathi hey induku ibingasawe ngaze ngenze ukuthi kodwa akwazi ukusizakala kule engathi inkinga ozofuneka simthole umuntu oyi-neurologist yabo yebo hayi kanjalo ozokwazi ukuchaza ukuthi kahle kahle ngempela isifo sini esasiphethe umfethu singabe sibangelwa yini yabo ukuze noma nawe ubhekane nenkinga njengale wazi kodwa ukuthi siyelapheke ngoba njengamanje umfethu usuke wayibhedlela ezinkulu bayabakudlulisa la angaze ngidluliselwe ndawo ngilokho ngibala isidinga kuphela naleyo ke inkinga futhi because isibhedlela uma ukuthi siyabona ukuthi ayingaphezulu amandla azo kufanele ngabe sekutransferla kubantu abangaphezulu kwaso bakwazi ukuthi nabo bayobheka but kodwa kulungile mne wethu ngoba sesivele udaba lakho la asithembe ukuthi lizovela usizo. Ngiyabonga kakhulu no mfethu ngiyabonga ngikubonge nesibindi sakho nefuthi ukuphumela obala uzokhuluma ngodaba lakho ngoba liyethusa lijwayelekile yabo nami ngithema ngitanazi insizwa ngathi hey bafethu khona insizwa soyibheka ngale ithi nenkinga isivele induku yami akwazi kaphakathi ukuthi ngangenyanga induku imile angithi yabo bathi into njengale iyenzeka ngaba sendele voice note le yakhe ukuthi ake nilayelela nathi insizwa ikhala no sesitheke namhlanje ke asize sizokubona mne wethu yabo kule ngosi yethu ethi abantu bayagula South Africa ke nakho ke besize ngakho udaba ke ebesize ngalo kuzobona umfowethu obhekene nenkinga yokuthi ke wagcina nje engasazazi ngempela ukuthi uphethwe sifo sini emva kokuthi wavele nje wavuka ebusuku ekuseni seqhanyelwe lama ipipi lama kwaze wongena esibhedlela lemile emva kweinsuku kwaze waphela ngisho namasonto engaphatha esibhedlela kuzanya ukulwa nokuthi ke induku yakhe ayiwe iyeke ukuvuka nje ube isivele nje imise ukuthi lo mkhonto boke njoba kade ngichazela mina ngivele ngacabanga nje ukuthi ke lapha ekhaya awuzimagine mawudonsa ihandbrake yemoto angithi usukudonsa ikhebuli njengoba usudonsa ihandbrake inekhebuli lekho nelokho amasonto sicabanga ke imoto mangabe ihandbrake uyidonsa yonke ihlala iqine kanjani bese ke susa leyo nto ukuzocabanga kumfowethu njengoba induku yayilokhu imile nje kanje besicabanga imithambo yonke le ibambele endukweni ukuthi ngeke nikhambe isikhathi igcinisa ibuhlungu njengoba ubesho nokuthi inhlungu zathi zimbulala manje angithi yabo ukuthi kunzima yini ke nayo eqinile imithambo i-tense phela libe limile nje igeja yonke into efuneka ime iqine
lokho kugcina ukuthi sekuba izinhlungu-ke manje ezivaka lokho. Yeah. Bekuyilokho South Africa nodaba sinilethelwe namhlanje-ke kwingosi yethu ethi abantu bayagula. Siyacela-ke nawe lapha ekhaya ukuthi ungene usubscribe, ulike, ube yimemba yaleli page lethu elisha. Yilapho uzokwazi khona ukufunda nokuqwasha nangezifo ezikhona eziphethe abantu ezweni. Siyabonga, siyanithanda, nisale kahle emakhaya. Yeah,